Kuyacaca ke impela ukuthi cha Mthandeni SK njengoba ehleze ethi ithemba lakhe lekuNkulunkulu konke okwakhe ukubhekisa enkosini. Kuyacaca ngempela nangu lapha njengoba namhlanje sazi ukuthi unomcimbi lapha yana eMkhaliphi Stadium eMdletsheni kwela kubo uMthandeni. Uyakhumbula lo mcimbi waqala wathuthuka kakhulu ngesikhathi uMthandeni ewine ingoma ehlukanisa unyaka Okhozini FM. Wabeke usuqhubeka kanjalo lo mcimbi njengoba namhlanje nje kuwumhla ka3 January 2026 uyaqhubeka kumcimbi lapha ke bakuye iVIP la kuzobe kuhleli khona icukuthwane bayakhuleka bayathandaza babiza uNkulunkulu akho nto leza akho lutho lapha kodwa nje kubizwa uNkulunkulu kubizwa igama lika Jehova lona lizobe ligcwele kule ndawo uNkulunkulu wena ozobe emningi kule ndawo.